Nginibingelele-ke babukeli-ke ome phambi kwenu ubhubesi wakadlangamandla umphazima wamandla inkosi usiwele. Niyazi-ke nani ukuthi inkosi ayiqedwa ngihamba phansi kohlelo Mahlafuna Show. Namhlanje-ke sibhalelwe umfowethu lana uthi unenkinga nosisi kodwa anginawo amaningi. Mfowethu unjani? Chazela ababukeli unjani mfowethu? Ngibingelele ngibonge ithuba. Igama nguXolani isibongo kwaMthethwa. Ngibhalele uMahlafuna Show lapha ukuthi ngicela bangisize bangilekelele beyongifunisa izinto zami kumuntu wami kade ngithandana naye ngaphambilini. Kepha-ke lo muntu ade ngithandana naye ngaphambilini-ke uma sengifika ngizoyifunela iy'nto zami ngokwami mesenakho ukuthi avele angiqhathe nomuntu athandana naye, ngigcina sengithola induku, ngigcina sengithola ukushayeka, ngigcina ngithola nabomakhelwane kanje nokuthuka yabo. Sengithi ake ngibhalele Uma uya khona ufuna ukukushayisa ngomphakathi. Sefuna ukungishayisa, exactly, sefuna ukungishayisa ngomphakathi nomuntu. Oh, nahlukana wathatha iy'nto zakho mase usufuna ukuzoyithatha usefuna ukukushayisa ngomuntu wakhe. Kunjalo nje mfethu, kunjalo nje. Nizwele-ke nani babukeli-ke asinawo amaningi ngoba usebhalele thina akasizakali umfowethu awesivele sitheleke khona. Yeah. Khona. Yebo, yebo, ngikhona, ngikhona. Ngikhona. Eh mina uXolani. Yini? Qoqo sisi. Hayi, wazongizela ngebhesi. Ukanti. Yini manje? Unjani Yini sisi? manje ini? Unjani sisi? Indlela yokukhuluma leyo. Hawu. Sisi, cela ukuyibeka mina sisi. Igama ngubhubesi ngihamba ngaphansi kohlelo Mahlafuna Show. Uzongidla phela. Sibhale sibhalelwe umfowethu la uthi unenkinga nawe kunezinto zakhe ezasala la ngaphakathi kuwena. Ungakwazi mhlawumbe ukuzivumela singene ngaphakathi Angifuni. ukuze sihlale phansi sikhulumeni kahle sisi. Uyacela noma uyangitshela? Sisi, uyabona okwamanje ngoba sifike kahle ngenzela nokuthi amehlo abantu bengalokhu bekubuka la ngiyakucela okwamanje. Angithi yabo okwamanje ngiyakucela. Angithi vele uyamazi umfowethu. Ngiyamazi. Uyangibhora kwayena kwakumbona nje kuyangicika. Thina sinankinga Ukuze thina ukuthi kanje ngakubhori-ke ukuze buyisa iy'mpahla zami. izinto zakhe. Ukuze ngakubhori. Uyazi-ke lalela-ke ngoba ulokhu urasa nje urasa uzogcina ukuma khona lapho-ke emnyango. Cha phela cha mana sis akakwazi ukuthi Anginandaba sis naye. akakwazi ukuthi engakubhora vele uyakubhora vele andisa ayikho vele into esenihlanganisile into esenihlanganisile Manje ufunani la? uzolanda uzolanda into zakhe Into zakhe. Yebo, Zona uzolanda ziphi into into zakhe? zakhe. Awubani? Yini Ngifuna into zakhe? ifoni, ngifuna ifoni yami akuthengele nemali yami. Lesuitcase lami nempahla engingafuni nazo. Ngiyifuna. Nemali yakhe Nemali futhi. yami ngiyayifuna futhi 200 rand engawushiyayo. 200 rand Mayefika lana umfowethu Washo ngani ukuthi indoda yakho Ah, eh. uthembisa induku indoda yakho Lutho. uthembisa induku Anike ngene. ungaze vele ngoba vele uyabona vele abantu sebebuka wena nje Noma angikwazi ukuthi ngangikhumbula singasho nje. Hayi, ngeke lethi kangike makunjalo. Asikwazi phela ukuthi singabantu uzowaza mfethu. Ngena mfethu, woza. Ngena mfethu. Ngidlala yena phawu. Ungakwazi ukuhlalisa mhlawumbe. Nihlalaphi? Hlalani ekhanda lami. Hlehla hlehla hlehla. Phela obuthanda kanjani lo sisi oyisaka nje? Wena mfethu sengikhathele, sengikhathele. Lalela ke sisi kadlala asizile ngama games. Umfethu uzofuna izinto zakhe. Uhlalise Yini? phansi khona uzoza usize Okay. ngani. Size ngani? Okay. Ungakwazi mhlawumbe ukuhlalisa phansi uzwazi. Anginazo ihlalo. Ima-ke bhuti batshela ukuthi iziphi izinto zakhe awuke. Nangu omunye. Uyahleka sisi. Ngeke futhi kabetheke. Uthi yathenga u wayithenga ku Yebo, nefoni le oyiphathayo le charger. La. Ima, Mana ima. mana mana sisi ngilungise lokhu. Vele bese ngiyichazile ngena lapha eminyango ukuthi ngubhubesi ngisebenza phansi kohlelo iMahlafuna Show. Uzongihlafuna kahle kahle. Ubhuti Ishow, umfowethu iMahlafuna. usibhalelile ngenxa yokuthi unenkinga nawe washiya into zakhe la ngiqeda kuhlukana. Mayethi uyafika uzofuna into zakhe indoda yakho nomphakathi bafuna ukumshaya. Befuna Mayingekho indoda ukumshaya. yakho utshela umphakathi Hey, ukuthi nalo. nangu umuntu ezongihlasela befuna Befuna ukumshaya ukumshaya. umfowethu. Ngeke ngihlale hayibo wena ungakujabulela ukuthi uwumuntu wesifazane ozohlaselwa indoda emnyango. Akaze akuhlasele. Awubuyisi Sasithandana into nawe. zakhe ngoba phela usezofuna into zakho. Ngifuna Awubuyisi into ngani? zami. Ini into zakhe bala into zakho. Uyasho nje ukuthi ifoni ifeni imali yakhe. Waphatha imali yakhe. Lekhabethe lona Hawu, leli hayi, hayi ngeke ke phela. Yini? Alikho iphela la Ah, sifuna eh, iphela ngaphandle ngifuna into zami. Uzofuna into zakhe. Manini anini. Hawu. Uma uthi ifeni yakho apha amaphepha efeni. Hawu manje mina kumele ngibhekane Manje phela namaphepha bhekana kumele namaphepha, ngithenge. Mina- Wami ngisengazi mina uzobhekana nale Mina simo phela uzobhekana ngoba naso manje. mina phela ngoba eyami le feni. Ngizokukhiphela amaphepha efeni yami. Awakhiphe sisi siwabona. Hayibo, uzowenzani? Uzongikhokhela yini? Sifuna phela Wena ukubona ukuthi phela wena wakhipha. iqiniso Hayi, yini wena nalo nalo. iqiniso. Ngiyangijwayela kayinini. Ah sikujwayeli sizwana Ngakho. into zamfowethu la. Ngifuna into zami la Ifoni ngifuna. yakhe ifeni ikhabethe futhi bakithi usazolifuna Ayi, le nto ngoba ngeke. isinjeyana ikhabethe. Ayi noma sengalithatha bazodlala namasidwe kodwa ngifoni bandla ngicela siphume nayo kuphume nesuitcase lami le mpahla. Aphumayo la. Akukho lutho okuphumayo la. Akwazi. Ikhwama lezi awazi umthengele zona ke wayizona. Wayikhwama ke Jo. Yonke into akuthengele. Uyabonisa. Kwawese Valentine. Hayi ba ngingayidayisa na. Uyabona ngoba utshela ukuthi usile lo sisi masikhuluma nalokho esimayile ehlekehle ngathi udla ama space. Eh, Sizothatha Sizothatha, sizothatha. Ngoba ubona ama cartoon. Ngiyachaza. Singokhokhomelon thina phambi kwakho kwasikhuluma nje la. Ngishayeni ke phela ke. Hawu. Asile ukuzona. Lawa mantshontsho sithanda ukukushaya sisi bese ngacima namakhamera sikufaka isibhaxo thina ubuye yisi. Wabona, Umfana wabona nje ukuthi nje niqhamuke endlini yami. Bhunga amakhamera. Kuyini lokho? uzolanda into zakhe. Ngizolanda into Ayinawe wena wena zami. unamabhoha akho wena indoda yakho nomphakathi. Ngingcotho zakho nawe ngithi. Hayi nawe nengcotho zakho ezikulwelayo. Ima, awugodoli. Angikotoli. Uzothatha into zakhe. Into zakho. Ucabanga ukuthi mhlawumbe lo sisenza njani la? Nazi into zami. Uyagodola ngiyakubona ukuthi uyagodola. Eh, vele ngingakotoli into zami ngingafuni Mana nazo. sis, Hawu. iqiniso awunalo kanjani? Yini Ngifuna into eyenza ukuthi zami, ungambuyiseli into into zakhe zami. Hey, omunye umuntu ekubeni ingasekho into enhlanganisile because uyachaza ukuthi wamthathela ifoni ngenkani. Ifoni? Ngoba nakhe enganayo umuntu ozomkhulumela. Okay. Ngenxa yokuthi unenqothomvu yendoda wena. Sikhonza khona. Okay, ima nini? Even Ngicela ibhalansi ukubuza emnyango. umbuzo wami. Uma uthi wena ngakuthathela ifoni, ngakuthathela ifoni ngakuphuca ngangikuphi? Ngikuphuca. Noma uwena owangithengela ifoni? Ngayithenga phela ngiyayifuna Wait, imali yami. Wenziwa. Hey. Mana sis, man, man. Hawu. Wenzi. Wow, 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 ngisaya kule kulezi zinto. Alright, zakho. hayi, Uma uthi wena ufuna izinto zakho, okay nami ngifuna okungokwami. Ikuphi Ukufa wakho. Ulalile nami? Ngizobuya yona. Man, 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 Angibungangithandi. usho ukuthi wena ubumdayisela umfethu uma uthi kanjena Ubumdayisela. ulalile. Hayi hayi hayi. Akwazi Yeke phela leyo. ukuthi ngazongitshela ukuthi mina ke na ngizothatha izinto zakho ngakade ulala nami. Yes, Uqedisela kanjani emhlabeni? Ngifuna into zami. Uzofuna into zakho. Na mana angithi uthi ebelala nawe. Hawu. Niyabona ngoba Man, mana ngigqoke sis. Man, man, mana isifoni sis. Mana ngineflu. sis. Kwayinina ningenza nje ibe worse. Ngenxa yokuthini ngoba uyawuqili Ngiba babo. Mana sis, ngumsindo. njengoba uthi wena kanjena ngoba ebelala nawe. Fuze ngabe ufuna Hayi. nawe mana mfowethu ufuze abuyele Uthi ngokwakhe. Naye nawe ubenefita ngokulala naye ukuthi ubulala noNkulunkulu Ehena. neghost. Ehena. Ngondloba Ubenefita kuyena. usho njalo. Nawe ubenefita Ngondloba nje usho ubenefita njalo. futhi asizile Manje ngokubenefita ngondloba. lalela sis usichithela isikhathi thina size ngento eyodwa Lalelani. sebenza ngesikhathi thina. Lalelani, Usamtetele lalelani. ngaphi? Uma uzothatha izinto zakho, thatha nakho konke okungokwakho nengane yakho. Mana Nazi, ya? Ayithathaphi ingolo? Nazi, ya? Akuyona Nazi, ya? Angithi uzothatha Wena ngokwakho. uyajabula Nawe yakho. uyajabula ingane wena ukuthi ibuke lento lena. Yini Uyajabula. ngenzani? Uyajabula. Yini nifika Nawe yakho, nizonke nawe yakho umsindo, ingane. zonke last Bafo yayondla yayondla ngithi ingane. Eh, I take care of my child. Uyayondla ngithi ingane ubafo. Uyadla ngo- Usezofuna into zakhe. Uyadla kuba Ngifuna Bafo, into uyayondla zami. ngithi ingane. Nisale nomkipitwana wena nale ndoda yakho. Yebo Cabanga uzokhipha ingane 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 encane. Ngiphi into zami? Nomunye umuntu. Ngiphi into zami? Eyi, umuntu Jehova. uma ngabe umthanda. Awuyisi ngane ingane ekhaya. Nawe ubaba angithi uzolanda izinto zakho. Ayikazi Hamba ifike nokwakho. nangeyodwa. Nawe yakhe Hlala ingane. ubika hlala Nawe ubika yakhe izaba, ingane. ubika izaba. Okay. Ngithi Ingane ingane nawe ufike enzele yakho. isimo. Ngiyakuvumela eyami naye yakhe. Angithi uthi uzolanda izinto zakhe. Hayi. Thatha konke ngokwakho. Hayi bo, wena uchaza ukuthi wena uyithanda wena ingane yakho uma uzothi akathathe konke ngokwakhe. Hayi, shuthi Angithi uzolanda nayo. ngokwakhe. Shuthi nayo uyayidayisa. Thatha umntana wena uyangijwayela. Mana wena Nayo uyayidayisa. wena usho ukuthi wena awuyithandi wena yakhe Shuthi nayo ingane. uyayidayisa. Uyangijwayela lo. Nawe uyamjwayela yini ndaba ukuthi Shuthi mayifika leso uyayidayisa. ufuna into zakhe wena Uyamjwayela lo. utshela wena Ngiphi i-boyfriend into yakho. zami Akanawo yena amandla yena. Hawu, ngiphi? Thatha phela yini engizoba namandla ngoba nakho phela ngiyangibudoza la ngisho Eh? Sis, asikaze sigudlu usufuna manje Ngicela sigudlule manje, sayenza thatha into zami bandla, Ufuna into ngiyacela. zakhe. Bona ikhabethe seliravakile bafuna bona. Ngingale lalinethwa imvula. Lalinethwa imvula. imvula kusho yayilethwa nguwe uhleli Lalinethwa imvula. Hayi, nale ngoba Isimilo emuva. sikephi mana mfowethu? Sikephi isimilo? Uhlukane nawe eseqeda usuqeda kuthenga zonke lezi zinto lezi. Ngikuthengele mina. Yabo leso sikhwama. Ah, sazi ukuthi imali 600 rand. Kanti amantombazana anjani baba? H&M. H&M 600 rand sasikhwama lesi Sisi umnyuza kanjani ubaba wengane yakho ujike futhi uyokomuntu yazi lo muntu lona ofikile wamtshela isitori sababa wengane yakho uthi nawe usazokushiya Anginendaba mina. Vele uzokushiya. Qhubeka nempilo. Wena Hawu. impela Qhubeka zelele. futhi udlele omunye futhi izinto Awazi ukuthi inalithi iyahlaba idlule. Ihlaba idlule. Hayibo. Hey! Hayibo. Hayibo. Hayibo! Qhubeka nempilo. Hayibo! Hayibo ini kabe. Awubuyisele umfowethu Anayintombi izinto wena. zakhe. Ngithatha, funa into zami. Ufuna into zakhe usulokhu umbuza imibuzo Aze engasizi. Ufuna into Uzobuza zakhe imibuzo. finish inhlali. Sambeni thina. Akho into zakhe ethathayo la. Hayibo. Mfethu, Nkosi yami Jehova. Uzolimaza ingane sisi. Uzolimaza ingane. Angithi yazi ukuthi sekukhona ingane. Uzolimaza ingane, uzolimaza ingane. Izinto thina esizoyithatha la, izinto zamfowethu. Eh, mina lesi request naya. 200 rand wami ngiyawufuna, ngiyawufuna. 200 rand wami. Ukuthi ngiyiboleke imali futhi Hayi eh lutho, ngiyawufuna. Ngiyawufuna. Hayibo. Hey! Ngaze ngalinga. Hey! Dayisa nejuba. Uhlangana Hey! uhlangana khona nethuba lami. Ngakho. Lalela bafo. Sisi uzosikhiphela imali. Lalela. Swapana. Uzosikhipa manje ungayikhipha imali siyalithatha ijuba. Ngiyanibona Sithatha lonke. Siyawathatha. Ngiyabona ukuthi nomile wathatheni. Ah, ave ngomile plus kuthiwa liyawalapha ama-ulcer. Ave ngomiwe. Nomile. Ave Thatha amajuba. ulibiza malini? Ngilibiza wena. Uyeyisa sokuqaqake la ekhanda. Sokuqaqake la ekhanda. Yabo namhlanje usajwayele ukwenza sokuqaqake. Hamba le, hamba le hambeni, uyeyisa. Sokuqaqake la Sikhona ekhanda. icross. Yabo into engangiyibekezelele, into engangiyibekezelele. Iphi indoda? Bekezelele into enje mina. Ngixhaphazayo umfethu mayifika. Njengoba ngixhaphaza nje. Eh bafethu ngiyangicela bafethu thathe into zami sivele siphumeni sihambeni. Ngiyacela baba. Sisi sokhulumani kahle. Ngiyacela. Thathe into zami. Ngicela mfethu ubuye ngapha mfethu. Sisi ngicela ukuthi uhlale phansi. Ngicela ukuthi uhlale phansi ukuze lento lesikwazi ukuthi sikhulumeni kahle. Ngizohlalela ukuthi ngoba ngifuna ukulalela ukuthi ngithini kodwa manje Lalela ke sisi, into ezokwenzeka njengamanje excuse me, into ezokwenzeka njengamanje uzocela ukuthi ubuyisele zonke into zakho mfowethu nemali yakhe siphume sikushiye ngephisa emjondolo wakho siyacela. Yilokho Finish, kuphela. finish nje ngicela. Malini mali yakho? 200 rand. Manje 200 rand wami. Uthe bafo yini enye? Ngiyefeni, ngiyefoni. Ikhabethe ngiyamshiyela. Vele selohlokile uzoyithanda leya nto leya. Oh, Ngiyamshiyela. ngiyadelela futhi. Impahla. Awu, sikhuluma iqiniso. Ngiyadelela. Awu uyalibona nje nawe. Ikhabethe lakho. Ihlanganaphi? Futhi le mali yami. Ney'khwama lezi wayithenga somqaqa la angizokuthengela le ndoda yakhe njalo. Sifuna izikhwama zami. Akendaba mina. Angigqoki vele iziyabhorela zayikhwama ezamashangana. Mina ngigqoke Mr. Fox. Yini oyijabulela? Woo, baby. Thengele iqamba amanga. Ziyabhora ngiyiphathe. Yini zibhora Man, usudlala ngathi utheni i-suitcase bafuna into Suitcase uthena lona, awuyidonsa ubeke la eceleni lona leli. Ifeni yami nansi. iy'mpahla mfowethu Ngiyadliwa ngomosquito mina. siyayithulula la embhedeni Esakaba. ezakho Anim awume kancane bhuti ngeke ngibuze la umbuzo. Awuqala ungiyeke ukungivimba ngephepha zakho uyangilimaza futhi. Yini manje umbuzo wani Awume. manje? Wena i-suitcase leli olishoyo ubungithengela noma ubukwenzani? Yini? Inikiniki. Hayi bona mi. isilima ufuna iy'nto zakhe Ufuna into zami. Yini mina ngaba yazi ngaba yikho yonke lento Yazi ifuna ukuthi zami wena ukuthi mayezofuna ngiyaphuma Angithi ngiyahamba. senihlukene. Hawu. Fine asingena ukuthi nihlukaniswe yini. Umfowethu into akhala ngaye aze yenza ukuthi asibhalele. Ngenxa yokuthi mayeza la esezothatha izinto zakhe ukuze aphume kwena empilweni yakho ngephisi. Because ingane vele uyayondla iceleni aphume ngephisi. Ufuna ukushayisa ngendoda yakho. Kuba uyadla kuba. Alright asivele ingane zokondla ingane. Excuse me, size ngezinto thina lezi ubafo ayiluntuzanile into zakhe ukuthi kumele siphume nazo sihambe nazo. Wawungithengela izinto noma wawenzani? Yini? Inikiniki ngithi Ngangiyithenga Nkosi yami Jehova, ngangikuthenga. Ngangikuthenga wena vele. Uthatha noma uyonika intombi yakho. Hayi, ngizophoka ungitshela manje Ngisho ngathi uyagoqa. uzonika bani? Impahla zakho bafuna phakathi. Zona impela zonke lezi. Yizona lezi agoloza ngazo afuna Yes, ukushaya. yangafuna. Hayibo. Ngaze ngalinga. Ive ngiqhamuka isitha. Yes ngiyalinga. Hayi khululeka ke lapha. Nango, nango, ngiyambona. Ngiyambona. Ngiyalinga. Lento yakho awufuni ukuyeka. Awuyifuni ukuyeka. Ngicela ukuthi ubambe usisi umbuyise ngapha umbambe lapha sifuna ukuthatha ifeni lapha. Hayi man man. Umbuyise eceleni. Ungavelelwa shem. Thathe le Wena isigoro ufunani eduze kwami nawe ungicasula. Awukhulumi kade nawe. Ukhanyisa ugesi wakho ungakuchoki mfethu ugesi wasemjondolo. Izwa nje uyadelela udoti lo. Awu, bambe ngathi Kwenze njani la? Eh kwenze wena. nambani. Awusenayo loyo. Lethana Nawe. ungayishile zayi. Ungibamba sisi. Ungayishile zayilokhuza lapha ikhwama zami, ikhwama zami. Ungayishiyi nala manzi ami. Ngicela ukuthi ngiphethwe i-asthma. Hayi noma mhlawumbe uyangibona yini kahle. Nalezo yikhwama. Awu kahle ngikubona nami. Imali yami yona ngizoyithola nini kanjani? Mina wozala. Naleli case futhi usalithatha. Mntana yami nawe. Awusuki. Bafo, leli case leli siyalithatha. Yabona lento mama Leli case leli. Hamba la, hamba la. Uyakuthanda ubaba uyezwa. Hayi suka wena. Hamba doti. Wena ngeke. Hayi ayithatha Yini manje. eshoda? Mana nayi lento. Thatha ikesi. Thatha ikesi. Wena hlala phansi ngoba ufuna ukukhokha imali yami. Dayisa nezinto zabantu. Leli kesi le bazoyiphuzela yona la. Lelele lapho idakise ngayo lento. No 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 no. Ulibambe lingashoni. Kade la lishona. Ulibambe lingashoni.